elogwitsho selisazi mbukeli we-Ekhaya Jikelele kuba sifika ngasigalelekile ke sigaleleke nje ke mbukeli asifumbathanga zandla koko kuninzi esithe sakuphathele kona ngale mini. Ndiyathemba ke ubusuku bakho bebu-bright bu-right ungenayo to if-right kwaye ngoku uthe nqa kumba zamehlo ulindele uhlelo lwakho oluthanda kunene. Kuninzi ke mbukeli sikuphathele kona isimo sezulu ezemidlalo eziqhubekayo apha ekhaya naphesheya kwamalwandle. Qiniseka awugqusha lazi kuba ziyaqhuma inqawe emaxhegweni baxhele xhukwane bayavuma ngenene into yokubana nabo i-Ekhaya ifikile. Ndimlo ke unokanyezi kalubisi kwaye ke ndizabe ndizicika kweli qonga ndihamba nayo inzwakazi yapha kwamageba. Mamtshali, how are you, Sisi? I am good. Unjani wena? Phila nami. Aha. Hayi namhlanje ngivuke ngihumsha. Ukhumsha bekutheni sana? Andazi niyabona noma ndiphuphe. Hayi no abantu abahumshayo. Kancane uyavela. Ngiyavela sada. Mbukeli ke usavele wayicofa uthamsanqa leyo nkinobho enomkenenezo wohlelo luyintandokazi noluyingqayizivele ekhaya Jikelele. Sesifike eqathatha nomgodla wethu ke ohlezi ugcwele indaba ezemidlalo kanye nomhlahlo wesimo sezulu. Bayaphila abantu lapha kodondotha oqaqeni lapha ematimatolo phansi esikhwebe zesizane eDwadweni. Siyanibingelela ababukeli njengamanje ake sibheke ihamba phambili kuleli hora. This year, we were supposed to hold Women's Day celebration in Khayelitsha in Cape Town. It's true. Whatever is noble, whatever is right, whatever is... Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ugxeke ukucekelwa phansi kwengqalazizinda ngenxa yesiteleka semboni yamatekisi eKapa. Ubekhuluma emcimbini wokugubha usuku lwabesifazane endlini zombuso ePitoli. Siyaxolisa kakhulu kubakhweli nabahlali bale Ntshona Koloni ngale meko sikuyo. Siyayiqonda ba ibachaphazela kakhulu, abakwazi ukuya emisebenzini, abantwana abakwazi ukuya ezikolweni. Kulindeleke ukuba isantakho inike ingxelo ngogwayimbo lonoteksi eNtshona Koloni namhlanje. Balani mawoko mpokotela mchinangana moshetela balani mawoko aye imisihilari thamani milanguteli Ekhaya Jikelele lami ngata kuma kona mahungu man'wina ma swilo hinkwaswo tipolitiki weather ni ri hinkwaswo imisihilari. Umengameli uCyril Ramaphosa ukuhlabe wakuhlikiza ukucekelwa phansi kwengqalazizinda edolobheni iKapa ngesikhathi ethula inkulumo eqavile emcimbini wokubungaza usuku lwabesifazane kuleli othuthelwe ePitoli. Kuneyiwombeke odlame emkhandlwini idolobha waseKapa selokhu ingenele umbhikisho inhlangano yosomatekisi esifundazweni iSantakho ephikisana ke nokushaqwa kwamatekisi. uRamaphosa unxuse ukuthi zonke inhlangano noma ke zonke inhlaka ihlanganisa amakhanda ukuphuma nesisombululo. Kudingeke ukuthi umcimbi wokugubha usuku lwabesifazane ungasabanjelwa eKhayelitsha eKapa wayiswa ezindlini zombuso ePitoli nalapho abesifazane bangonyaka u1956 bamashela khona. Umengameli ke uRamaphosa ugxeke kakhulu ungahloniphani ukuphula umthetho kulombhikisho ilabo abaqondene namatekisi. While our democracy protects peaceful protest as well as lawful strike action, we cannot condone what has been happening in Cape Town, and we strongly condemn the violence and the destruction caused by this dispute. Ungqongqoshe obhekela besifazane izingane kanye nabantu abaphila nokukhubazeka uDokotela uNkosazana Dlamini Zuma uthi abesifazane bakuleli abakhululekile nakancane. South Africa is not free. It will only be free when we are free as women. I want to say, as government president, let's take the district model approach, even on GBV. Let's say in every ward, the councillor must be at the forefront of fighting GBV. Kukhulunywa ngesihlava sodlame oluyamene nobulili umyalezo ubuqondiswe ngqo kulabo abahlukumezayo abadlwengulayo kanye nababulala abantu besifazane. When you touch a woman and you are arrested, no bail for you.
And when you kill a woman, life sentence for you. Umengameli uphinde wakhuluma ngemiholo engalingani emsebenzini phakathi kwabesilisa nabesifazane kamuva nje indlela isafa iphatha ngayo ibanyana banyana. There must be equality of payment between men and women at that level. In fact, right now, I'm sure you will all join me. They should actually be getting more paid because they perform better than our men. Abesifazane kuleli abaphephile emakhaya abo, emgwaqeni, emsebenzini, ezikoleni, emanyuvesi kanye nje nasemphakathini wonkana ngenxa yodlame olubhekiswe kubo. Kusenjalo abasetyhini abasebatsha babalule ukuvinjwa kwemisebenzi kunye nokuxhatshazwa njengoyena micelimngeni iphambili kwindawo abahlala kuzo. Imbokodo iphume ngobuningi bayo namhlanje ukuzobungaza usuku lwayo iphinde idingide inkinga ebhekene nazo emphakathini. With Imbokodo is the importance of the women. Yes, our president must come upon. We must make sure our youth is deployed. Our children, they are at school. When they're finished, they just sit at home. Yes. And it's not fair for the youth. As women, we don't even like each other. So how do we expect other people to love us? Amaphoyisa esimame amashe esuka SME Max aza ayofika endlini zombuso. 29 years into democracy and 67 years of women's struggles. Finally, women are finding their place, even within the work environment. The quotas that we have set up as the provincial government and national government of saying 50% must be women that get recruited. This is the end result of it. You are seeing more and more women officers, even in the Panya. There's a lot of young women that have actually joined in the force. Bangaphezu kwenkulungwane abesifazane abebehambile lo mgubho namhlanje. Abesifazane e-Eastern Cape bathi kunesidingo sokuthi uhulumeni uqinise imizamo yokufukula abesifazane ukuze baphume ngaphansi kobubha. Lokhu bakuzwakalise emcimbini wokugubha usuku lwabesifazane esifundazweni obubanjelwe kuCentane. Intatheleke yomsakazi womphakathi SABC uLubabalo Dada inikele kulo mcimbi yasihlanganisela lo mbiko. Inkulubaphathiswa yaseMpuma Koloni uOscar Mabuyane uthi ukuxhotyiswa kwamanina ngezakhono kunganceda ekulweni indlala kunye nentswela-ngqesho. Siyabafuna umama bonke baphakame bazame ukuzenzela ukulwa indlala ayiziba lidaba likarhulumente kuphela. Ii-factories zizawukwazi uzofika apha sifuna uthetha nge-oceans economy kulezi ndawo yenye yezinto ebalulekileyo ukuthi ukuzela uba abantu abalobayo apha bakwazi ba simeme abatyala izimali bazovula amashishini nazi ii-factories zilele apha edolophini. Sifuna uvula eza factory khona ukuze kuthathwe intlanzi apha zinkonqoka lapha kufutshane khona ukuze abantu balapha bakwazi ukulwa nendlala. Kanti amanina athi urhulumente akenzi ngokwaneleyo ukuwaxhasa. Economically, any of the programs that are run within the area when it comes to the local economic development, we must make sure that at least a percentage is secured for women. Ukuzu apply funeka ube kanti uneshishini ebelikho for 6 years. Okanye thina kule institution kule kwelisango sikulo asimsupport umuntu oyi1 sifuna abantu abahlanu. Ndixelela into obana ke nje bamna ndine passion ndizabachola apha abanye abane abanale passion ndinayo. Inkulubaphathiswa uMabuyane umemelele kwiinkokheli zasekuhlaleni ukuba zithabathe inxaxheba kwidabi lokulwa ukuphathwa gadalala kwamanina. Ndingulubabalo Dada kwiindaba ze-SABC kuCentane. Umbutho wonoteksi Santakho kwiphondo lentshona koloni uza kubhengeza isigqibo sawo malunga nokuba kuza kubuyela nini ukusebenza konoteksi kweli phondo emva kwendibano nomphathiswa wezothutho uSindisiwe Chikunga. Nabaholi bamabandla ezenkolo bakhulekela ukuthula noxolo ukuze kuphele isiteleka samatekisi eKapa esiqale ngolwesine olwedlule. Sele kusiqalile sekushona abantu abahlanu kanti inkulungwane zabagibeli abasebenzisa amatekisi namabhasi zisele dengwane ngenxa yomthelela wesiteleka. So I pray with them and pray for them and I lay my hand on them. It came from the fact that both of them under God made a commitment
to ensure that they will talk, that there will be peace, and that they've heard that when two elephants disagree, the ground suffers. Indawo yasekhaya elisha ngenye yalezo ezikhahlamezeke kakhulu ngenxa yesiteleka esiqhubekayo. Where we stand as a Culture Development Forum and our sister organizations across the metro is on the one thing and one thing only, that there must be peace, that the taxi strike must be resolved peacefully and be resolved soonest now. Ubuholi beSantaco kulindeleke ukuthi bubambe ingxoxo nomkhandlu wedolobha laseKapa ukubhunga ngalokho okuyinkinga embonini yamatekisi eWestern Cape. Siyaxolisa kakhulu kubakhweli nabahlali bale lentshona koloni ngale meko sikuyo. Siyayiqonda ba ibachaphazela kakhulu, abakwazi ukuya emisebenzini, abantwana abakwazi ukuya ezikolweni, nathi ngabantwana bethu abo sithetha ngabo zifemeli zethu ezinentsapho ezixhomekeke kweziteksi ukuze zihambe kwindawo ngendawo kufanele ziye kuzo. Okwamanje akucaci ukuthi amatekisi azobuyela yini emsebenzini wawo kusasa. Qiniseka mbukeli into yokubana ugqusha lazi xa sibuye evenkileni siza kuthetha kunye noSifiso ugqirha Sifiso Ntombela. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya Jikelele kwinkqubo ndaba yakho uDTT. Ifuthe lemfazwe ephakathi kweRussia neUkraine kukhuseleko lokutya ngomnye wemiba ezakushukuxa kwingqungquthela yezolimo ye-13 ezakubanjelwa eLimpopo. Abaphathiswa ke beBRICS bezolimo badibene kwingqungquthela yentsuku ezine. Le ndibano ke izakujonga imiba eliqela equka ukhuseleko lokutya, utshintsho lwemozulu, uphuhliso lwamaphandle, imingeni yezoqoqosho, intlupheko kunye nokwanda kwabemi. INingizimu Afrika ithi impi phakathi kweRussia neUkraine ikhahlameza ukungenisa kwesitshalo kanye nezolimo ezweni. Isiphathimandla zithi lokugugunye kwezinto ezizodingidwa engqungqutheleni yezolimo ye-13 ezobanjwa eLimpopo. The issue around geopolitics is a topical issue, and at this moment you would know that what is currently happening between Russia and Ukraine has affected quite a few commodities that are being used in agriculture. From a perspective of grains, you have had the issue around wheat, from the issues around your fuel. Kusenjalo abanye abalimi basemadimole banxusa amazwe eBRICS ukuthi abaxhase ngemali. The support that we're looking for is to be appointed as one of South Africa's first Dagga industrial Dagga development team to help communities, help them in educating and also showing them what other things that cannabis can do. In terms of what we would need from government, it's mechanization as subsistence farmers because there is land in the rural areas. Engqungquthela yezolimo yongqongqosha abangaphansi kweBRICS kulindeleke ukuthi iphothule ngomgqibelo. Right mbukeli wami ungena banzi ke kulomba sizawuthetha nomcebisi kamphathiswa wezolimo uThoka Didiza esawuthetha naye ke ngugqirha Sifiso Ntombela. Gqirha masikwamkele sikubulise ekhaya Jikelele. Ngibingelele nakubabukeli bakho sanibonana. Ngatsho gqirha nje ungakhe usicacisele ngenjongo kunye nokubaleka kwesummit ye-13 yabaphathiswa bezolimo beBRICS. Ngoba sesazi ukuthi umphathiswa umama uThoka Didiza uzobe amukela abalingani bakhe abasuka kwamanye amazwe angaphandle eBRICS ukuthi bezohlangana lapha bexoxisana ngezinto ama-countries akwi-BRICS abhizi ngazo azenzayo kwimboni yezolimo. Siyazi ke ukuthi i-BRICS ama-countries akhona ezibophezele nje ama-country lana anombono nafuna futhi akwazisa okabanzi ukuthuthukiswa kwezolimo kuma-countries ahlukene. Ngoba sazi ke nje silindeleke ukuthi na bazobe bexoxisana ngezinye zezinto ukuthi na kuhwebelanisana kanjani kakhulukazi ngalama commodities abaluleke kakhulu
ukuthuthukisa ukudla nokwenza ukuthi na ama-countries ama-BRICS members ekwazi ukuthi ekuthuthukise ukudla futhi ekwazi ukuthi enzele abantu bakhona ukuthi befinyelele ekuzeni ukudla. Silindele ukuthi-ke bebonisana ukuthi na iziphi iy'ndlela neziphi ama-plans ama-members azokwazi ukuthi ey'thuthukise kwimboni yokuthi na kuthuthukise ukudla futhi benze ngalesi simo sokuguquka komhlaba kwisimo sezulu ukuthi bekwazi ukuthi bashintshana kanjani ngolwazi nangezinye i-strategies ey'khona kuma-BRICS countries. Enye silindele ukuthi ama-ministers kwa-agriculture kulama countries akwa-BRICS esilinde ukuthi bezoyenza ukuthi na bebone ukuthi ubuchwepheshe kwesimanje manje ungasiza kanjani ukuthi kuthuthukise imboni zolimo kulama countries ama-BRICS countries. So silindele ukuthi ngezinye zezinto lezo abazokwazi ukuthi bebuyisane ngazo kulezi nsuku eqala namhlanje kuze kushaya umgqibelo. Njengoba usitsho wena Gqirha Ntombela into yokubana ngamazwe ahlukile la ekubonakala into yokubana bane interest ekuphuculeni ezolimo, ungathi mhlawumbe le ngqungquthela ijolise ngaziphi indlela ekushukuceni imiba enxulumene nokufumaneka kokutya, uguquguquko lwemozulu njengoko uthe wachaphazela naleyo, uphuhliso lwamaphandle, imingeni yezoqoqosho, intlupheko kunye nokwanda kwabemi. Ingaba mhlawumbe ngeyiphi indlela okanye amaqhinga lengqungquthela ezawuthi iqubisane nale mingeni enthe ndayichaphazela? Ngoba sesazi ukuthi mawubuka emhlabeni wonke jikelele siyazi ukuthi i-BRICS ingenye ye-block yamazwe asafufusayo emhlabeni masibuka ngokwama developing countries. And masazi futhi ukuthi na masibuka kulama countries former i-BRICS, ama countries lana anenani labantu emhlabeni wonke jikelele abahlezi kwi-BRICS, abanye babo abasenenkinga yendlala, abanye futhi babo asenenkinga ukuthi bangakhukhula kanjani izimo zabo zomnotho. So esikwazikho ukuthi na this is a joint sitting of amazwe asakhukhulayo afuna ukuba progressive, akwaziyo futhi ukuthi na how do they develop, ngoba sazi ukuthi na 42% of abantu bomhlaba wonke jikelele base kuma-BRICS countries. Futhi esikwaziyo ukuthi na mawubuka kwezohwebo kakhulukazi kweze agriculture nakwezinye 16% of agricultural trade worldwide ingamanye angaphansi kwe-BRICS. So esikwazikho njengamanje ukuthi na ezinye ze-strategies okanye amacebo uma sesibuka ngolimi lwasekhaya abazokwazi ukwenza ukuthi na mabebukisana ngekhono labo nokwazi kwabo bashintshana kanjani. Sibonile izolo njengoba kuma-technical sessions akade ehleli ngamazwe khona lapha kwi-province yeLimpopo, ezinye zezinto abayicacisile ukuthi na bangasizana kanjani ukuthi maqale especially ko-science ukuthi beshintshane ngomnotho wanamhlanje nanosolwazi olukhona lwanamhlanje ukuthi na sibuko so-science ngaphansi kwama-BRICS countries bekwazi ukuthi bevisithelane futhi bekwazi ukuthi befunde from each other, okunye ukuthi na yiziphi indlela ezikhona njengamanje ezokwazi ukuthi isize ukuthi isebenzise njengezinto zengokumhlaba, njengezinto zokuthi amanzi nokuthi futhi ezinye izinto kwi-technical sciences ukuthi bekwazi ukukhuculula izinga labo lokudla nezinga labo lokwenza ukuthi nama beproduce into zokudla bayiproduce ngendlela ekwaziyo futhi ukuthi na ivikelele i-environment ne-climate, ngoba sesazi ukuthi there is a challenge of a climate change in these countries. But enye into evela kakhulu engazi ukuthi futhi mhlambe no minister ngoba bezohlala namhlanje ukuze kuyoshaya umgqibelo, into yokuthi uma ubuka njenge-geopolitical challenges abezibe khona kube nenkinga yokunyuka kwenani lokudla kakhulu, ngoba sibonile nase-South Africa amanani okudla njengo-daily esiwusebenzisa ukuthi masipheka nanezinye izinto njengokolo esiwusebenzisa ukuthi kwenziwe isinkwa noflour, ukuthi-ke siyazi ukuthi amanye ama-countries njengo-Russia ama-countries abaluleke kakhulu la ukuproduce ukolo. So ezinye zezinto esaziyo ukuthi na omini sesilinde ukuthi beyibuka ukuthi na bangenza kanjani ukuthi bekwazi ukusupportana ama-countries akhona ukuze bekwazi ukuthi na
umkhiqizo okhona okusuka lama countries ahlukene ukwazi kanjani ukuthi uhambe uye kwamanye ama countries. Siyazi ukuthi futhi ne South Africa ingenye yezwe elikhiqiza kakhulu izinto njengama fruits nama wine. Sicabanga ukuthi bazobuya futhi bebukisana kabanzi ukuthi na bengathola kanjani izindawo namaqhinga ukuthi na lawo product ekwazi ukuthi exporteke kwamanye ama countries akwi BRICS. Ezinye zezinto ke silindele futhi ukuthi ukubukisa kabanzi ukuthi na indlela yokuthi bengakwazi uaccess i-development finance ekwaziyo ukuthi ibe affordable and accessible kakhulukazi for ama-farmers asathuthukasayo njengama small scale and medium farmers ukuthi bekwazi ukuthi bekhiqizile kakhulu besebenzise ney'ndawo ezisemaphandleni ney'ndawo ezisemakhaya ukuthi bekhiqize ukudla. So ezinye zezinto-ke lezi sazi ukuthi na ongqongqoshe bezolimo kumazwe ahlukahlukene e-BRICS bazobe beyidingida kabanzi bebona ukuthi basherisha kanjani ulwazi lwabo futhi bakwazi kanjani ukukhuculula ama-country abo beqhubeke kanjalo ukuthi becommit kwi-country ne-strategy bayibophezele zona kabanzi sokuthi na i-BRICS iyona block ezokwazi manje ukuthi to drive development, to drive poverty alleviation and ensure that these 5 countries kakhulukazi ubona bayakwazi uku-achieve ama-commitments abo around the sustainable development goals abasebeyophosele kuwona. Kuyabonakala wena gqirha into yokubana mininzi mhlawumbe izinto ezawuthi zithwe thaca kule ngqungquthela. Uye wayichaphazela into yokubana ilizwe loMzantsi Afrika liye laba nengxaki lokunyuka kwamaxabiso okutya. Usitsho into yokubana kakade apha eMzantsi Afrika sinako ukutya mhlawumbe iziqhamo newine esikwazi into yokubana sizi-exporte kwamanye amazwe. Ungathi mhlawumbe ngawapha amanye amaqhinga okanye amanyathelo aqwalaselwayo okuphucula imveliso yezolimo ngelixa ke kuqinisekiswa ukulondolozwa kokusingqongileyo ingakumbi xa sijonga isimo soguquguquko lwemozulu? Kunjalo msasazi wami esikwaziyo futhi ezinye zezinto esiyibuka ukuthi amaqhinga lawo abazokwazi ukubebophezele futhi bebuke ukuthi basebenzisa kanjani unjulo lwazi abanalo bephinde futhi besebenzisa ama resources abanawo. Siyazi ukuthi ngenkathi kwenzeka i-BRICS Summit eThekwini i-5th BRICS Summit eminyakeni edlulileyo ezinye zezinto ama countries ayibophezela ngawo ukuthi be establish what we now called the new development bank of BRICS. Lena ke i-bank engodla elikwazi ukuthi lisize ama countries ngezinye zeindlela zokuthi besupporte i-infrastructure development ingqalazizinda esingakubeka ngolimi lwasekhaya bephinde futhi besiza ama countries ama member countries ukuthi bekwazi now ukuthi beshifte from a high carbon intensive energies into low carbon economy. Siyazazi ukuthi South Africa ingenye lamazwe abayibophezela abasayinile futhi kwi-Paris Agreement on Climate Change ukuthi bazokwazi na ukuthi beqhubezele umnotho wasemzansi ukuthi ube yi-low carbon economy. Esibuyayo nesikwaziyo futhi ke ukuthi mhlambe ongqongqoshe ngoba bezohlangana bazokubuka ukuthi na how do they use this institution that they've developed ukuthi bethuthukise njenge South Africa ama initiatives eSouth Africa ayibophezele kuyena ukuthi na they drive a just transition and a mixed energy economy. But enye ibalekile ukuthi nabaphinde futhi benze ukuthi na iziphi ezinye indlela abangakwazi ukuthi bethuthukise ingqalazizinda zasemakhaya engakwazi ukuthi ikhuculule njengama irrigation schemes ukuthi kukwazi ukukhucululeka kuphinde futhi ku-improve i-productivity yey'ndawo zasemakhaya nanawo commercial agriculture esikwazi ukuthi izosiza. Ezinye zezinto mhlawumbe msakazo ngami engayibalulwa kakhulu ngicabanga ukuthi ongqongqoshe bazophinde futhi beyibophezele bekhulume ngayo ukuthi manje sesibuka how do they also share information because siyazi ezinye zezinto kakhulukazi mawubuka kuma-market ngoba siyazi ukuthi lama country ayibophezele ukuthi na be-drive through a free market system ukuthi bekwazi ukusharisha na information ekwazi ukuthi kubonisa ukuthi ama-market ekwazi ukuthi sikhuluma lapho njengama system azokhuluma ngezinto zokuthi i-production trade information amongst the BRIC countries zikhucululwa kanjani futhi zisharishwa kanjani. Enye engayibaluleka kakhulu futhi it's a skill development. I-skill development ke ihlukene eyokuqala eyokuthi na siyakwazi ukuthi si-transfer ama-skills akwazi ukuthi na ebuke ukunyuka nokudevelopa kwe-agriculture ne-food systems njengamanje but also
the skills that are required for the innovative and adaptive agriculture as we take it in the context yenakhozana yokushintsha kwisimo sezulu esiya phambili. So ezinye zezinto lezi sazi ukuthi mhlambe silindele futhi ukuthi ominister ba-agriculture kulamazwe amahlanu aka-BRICS bazokwazi ukuthi beshintshane bebonisane ama-strategies nama-policies ama-countries abo bephinde futhi bekwazi ukuthi bethole isisombululo sokuthi-ke i-partnership approach ba-strengthenishana kanjani ukuthi besizane going forward as sazi ukuthi ba-implemented this production as well as the strategies of driving BRICS and making sure ukuthi BRICS is one of the formidable block of developing and emerging countries that is founded on the bonds of solidarity and driving economic and efficiency on the financial systems. Gqirha Ntombela, masibambe ngazibini ngexesha lakho. Bonga mina ba. Enkosi kakhulu. Right, mbukeli we-Ekhaya Jikelele lo ke besithetha naye nguye kaloku umcebisi nosisithethi samphathiswa wezolimo uGqirha Sifiso Ntombela. Esibalisela banzi ke ngengqongqothela ezakubanjwa pha eLimpopo ye-BRICS esitsho ke into yokubana mininzi ke izinto abazawuthi bajongene nazo njenge-BRICS ifana nemiba ke yoguquguquko lwemozulu, uphuhliso lwamaphandle kunye kaloku nezolimo. Ngoku ke mbukeli ngaphambi kokuba uphume rhabula ufince kuqikelelo lwemozulu. Lithelekile kuleli iqoqo lesibili lebanyana ebelibambe iqhaza emqhudelwaneni wendebe yomhlaba yeFIFA yabesifazane eNew Zealand nase-Australia. Lemukele ngenkulu intokozo ithimba labadlali beqembu ibanyana ngesikhathi litheleka ntambama namuhla esikhumulweni sezindiza iOR Tambo eGoli. Iqembu laseNingizimu Afrika liphume emzuliswaneni omkhumula jezi emva kokwehlulwa yiNetherlands ngamagoli 2-0. Yize bedumele ngokusheshe babuye emqhudelwaneni abadlali bakholelwa ukuthi bafunde likhulu kulo mqhudelwano wakulonyaka. It was a great experience. We went through the group stages and we made it out of the group stages. We made to the round of 16 and I'm proud of the girls and I'm proud of the progress that we made in the World Cup. Inhlangano engamele ibhola lezinyawo kuleli iSAFA ifuna ukuthi kusungulwe iligi esezingeni eliphezulu yamaqembu abesifazane okuzokelekelela ukuthuthukiswa komkhakha webhola lezinyawo lembokodo. We had set a target for them to at least get to the round of 16 and they had also set a further target for themselves to get to the quarterfinals. But I think with what they have achieved, we are really happy, but obviously we need to go back and step up in terms of women's football development. Abalandeli bebhola lezinyawo eNingizimu Afrika abekade behlangabeze iqembu bayishaya isifuba ngeqembu labesifazane. Our girls make us proud. So Mzansi Africa is on the map because of the girls. What will happen 2027 World Cup?
the girls will be mature to be enemies and they'll be the best. Kanti ithimba lokugcina labadlali kanye nabaqeqeshi kulindeleka ukuthi batheleke ngolesihlanu. Yeah, obviously 2 new injuries, if I can put it like that, in Luet and in in Luet and Lucanio. Obviously, Lucanio got injured over the weekend, and Luet during the week. So Lucanio, it's a knee, and Luet chest, and then Andre is probably on his way. He's different to them in the sense that he's almost in his return to play. And maybe it's a good thing to explain. So what's the difference between a guy like Sia and a guy like Ox and a guy like Andre? So Sia Ox has done trainings with us, have done the volume and intensity that they must handle in a test week. Where a guy like Andre unfortunately hasn't had a training with us yet, but he'll probably in this week will start training with us. Makazono Mapimpi. Player number 897, T-Rex. And last, our captain, Siakolisi. Player number 851. Voor Kitsch, voor Kruifontein, voor Scala. Voor Affies, voor Paul Reus en voor Stellenbosch. Voor Uzizi, Utakawunda. Voor opa en voor jou, pa. Voor Steven Bego, Tato Mateba en mama Miriam Makeba. Voor Bethlehem en voor de Bomb Squad. Kubo bonke abantu baseMzantsi Afrika, kuba silapha nje nini. For Hope. For all the women that have been here before me. Vir die mense van Red and Parrot, my kinders. Vir die wat saam ons staan as ons veg op die veld, vir elke team. For my country. Zantsi. Sikwamukele mbukeli ekhaya Jikelele, sibonga kakhulu ukuthi ube nathi namhlanje. Kusengenzeka kube nezinguquko ebuholini bophiko labesifazane lwe-ANC esifundazweni iKwaZulu Natal. Imbangela kembukeli ukuthi ithunywa zeqembu engama27 engavunyelwanga ukuthi zivote engqungqutheleni ekhethe ubuholo obusha beqembu seyinikwe igunya lokuba ke ziphinde zivote. Usihlalo omusha walolu phiko esifundazweni uNonhlanhla Khoza unqobe imbangi yakhe uBongi Sithole Muloyi ngamavoti amathathu nje kuphela. Njengamanje ke umphumela owumnqamla juqu walolu khetho uleleke kulamavoti angama27. Ukwenaba ke kabanzi malungana nalolu daba sixhumana nomhlaziyi wezombusazwe uSolwazi uBheki Mngomezulu. Solwazi Mngomezulu, sikubingelela sikwamukela ohlelweni. Sibonge kakhulu ngokuba nawe namhlanje kuseni. Solwazi sicela nje ukuthi usendlalele ngale ngqungquthela. Ingabe ubona ukuthi ihambe kanjani uma ngabe kube nezingqinamba noma ihibe ngabe zibangelwe yini? No, ikhulokelo ingelo phela ayihambanga kahle dadewethu. Afuna lokho siyangena le. And isizathu sesobala. Uma ngabe kuzoba nengqungquthela yalokuhlobo, kuyadingeka ukuthi amalungiselelo enziwe kusenesikhathi. Ngicabanga ukuthi la omama bethu laba nawo dadewethu babenethuba elanele lokuthi bafunde emaphutheni ezempilo ngesikhathi iqembu likhetha ubuholi kuzolonke ngesikhathi behlangene eNazareth eGoli. Ukuthi uma ngabe kwenziwa lento okuthiwa ama-accreditations ukubheka ukuthi obani abanelungelo lokuvota, yinto leyo okufanele iqale kusenesikhathi kungakafiki engqungqutheleni.
uma kufika ingqungquthela sekuqedela nje leyo process ukwenzela ukuthi kungachithwa isikhathi kusalungiswa kubhekwa ukuthi wena ufanele uvote wena ufanele uvote. So ngendlela kwenzele ngayo abafundanga noma phutha lawo okuyisona izathu esenze ukuthi kube khona abantu obefanele ngabe bayavota abangavunyelwa ukuthi bavote njengoba kade usho kuqala ukuthi kulabanye omama abangama27 obefanele ngabe bavotile bayavota lephutha elenzekile. Umbuzo uthi lenzeka kanjani iphutha entweni ethinta omama kuphela ekubeni kubuya kwingqungquthela kazwelonke lapho kufanele ngabe kufundeke khona. So ngelinye idadewethu mina ngizothi ukuhlelwa kwale ngqungquthela akuhambanga ngendlela okusho ukuthi-ke nemiphumela yakhona lize lizosidinga ezinjini. Ngigcinele ngokusho ukuthi uma ngabe kuthiwa uyona umama ukhona uyile ngamavoti amathathu kuphela ehlula umama uyona umloyi. So lokho kutshela ngokusuka ukuthi kusengenzeka noma yini engingokwesabela-ke ukuthi kungenzeka uthole ukuthi kuba khona umnxenxe abathile ukuthi abavoti ngendlela ethile okuzogcina-ke manje imiphumela yokhetho segcina sekiswa ney'nkantolo hhayi lokhu bengafanele kwenzela ukuthi bengafanele iphutha bengafanele ngempela ngabe sifike kulona. Yebo Solwazi, siyayibona-ke le ngqungquthela ye-ANC Women's League, kodwa esesike sathi-ke ukukubona ukuthi iy'ngqungquthela nje zoqoka ubuholi eqenjini elibusayo vele ivamise ukukhungathwa yingqinamba ey'thile. Engabe-ke ngiyakubona lokho kokusho ukuthi kusuke kungahleliwe kahle, kodwa mhlawumpe ngabe yiphi enye imbangela yokuthi zonke nje iy'ngqungquthela zobuholi ey'suke zikhona zingahambi kahle? Esinye sezathu dadewethu ilento yokuqembuqembu lokuthiwa ama-faction. Uma ngabe izolwa nize nimele olulodwa ukuthi ngifuna i-faction ethile kube yona egcina iphumelele, ngizokwenza konke okusemandleni ukuthi ngiphushe labo bantu engikholelwa ukuthi bazokwenza isiqiniseko sokuthi leyo nhlangothi luyaphumelela. Okuyiphutha elikhulu ngoba phela la sikhuluma ngeqembu elilodwa, asikhulumi ngeqembu elibusayo neqembu eliphilisayo, sikhuluma ngeqembu elilodwa. Iphutha nje lokuqala lelo ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi kuthiwe kunamaqembu ngaphakathi eqembini elilodwa. Ngoba into efanele yenzeke kufanele sivume ukuthi siseqembini elilodwa sonke, sivume ukuthi uma kule ngqungquthela vele khona abazohamba nobani, khona abazohamba nobani, kodwa ukuhamba nobani akuyayi ngokuthi ukuyi-faction. Ngoba lokho kuzosilimaza ekutheni kuzoba nabantu ongafanele bagqoke iy'khundla ey'thile bagcine bey'thola ngokuthi bakwi-faction eney'balo ezithe xaxa, bese kuthi abantu okuyibona kaze bezisiqembu balise phambili ngenxa yokuthi i-faction yabo ayinazo iy'balo bagcine bengakwazanga ukuphumelela. Ile nto-ke esigcina sikhala ngayo ukuthi i-service delivery noma ukuyiswa kwey'dingo kubantu ziyasilela ngoba vele ufaka umuntu obengafanele ngabe sesikhulekeni yini ebindele akho mlimi ozokwenzeka lapho. Manje singabona yini Solwazi, kungenzeka yini siyibona iqalwa phansi ke le ngqungquthela ngoba siyazi ukuthi kwezinye ingqungquthela eseke zadlula uma ngabe kukhona ukukhononda kiwe inkantolo ogcine sekuqalwa phansi, kungaba yini ke izathu zalokho nanokuthi uma ngabe iqalwa phansi ingaqalwa nini? Umbuzo wokugcina dadewethu kuzoba nzima ukuwuphendula ukuthi ngaphanga nini ngoba fanele babheke iy'nhlelo zangaphakathi ukuthi uma ngabe kuba khona iy'khalo kuba khona abantu banikezwa isikhathi esingakanani ukuthi babeke iy'khalo zabo, bese-ke uma ngabe kusetshenziswa iy'nhlanga zangaphakathi eqenjini kubonakala ukuthi akuvunyelwana nakanjani kube sekuphoqa-ke ukuthi akiwe ey'nkantolo. And iy'nkantolo nazo zinohlelo lwazo okusho ukuthi kuba nzima ukuqabula ukuthi iy'nkantolo zizokuma nini zilume kanjani, okungenzeka kugcine sekubheka isikhathi eside kugcine sekulimaza leli qembu ngoba phela ukhetho lukazwelonke selisemoya. Uma ngabe bebeni kahle lento le ngabe sesiqedile ngabe sesilivalile leli phasi iqembu seligxile ekutheni lizolungiselela kanjani ukhetho lwangonyaka wemali. Kodwa manje lokhu kugidagidwe nje ndawonye nje angeke ngisho ngithi kufana nabantu basezayo ngoba bona yibo basuke begidagida nje, basuke belandela inkolo yabo, basuke beyazi into abayenzayo. Lokhu kugidagida lokhu akekho umuntu osizakala ngakukho ngoba mina eyami i-faction ayisizakali, eyakho i-faction ayisizakali, iqembu alisizakali, izwe ayisizakali. Umbuzo ulisibeze lapho. Njengoba usho nje-ke nawe Solwazi ukuthi-ke ukhetho phela selisemome, kungaba namthelela muni-ke Solwazi ukuqokwa kwalaba abesifazane okhethweni oluzayo? Bekufanele kube nomthelela omuhle dadewethu ngoba phela njengoba kuqokwa abantu abazoba sebuholini besifundazwe ngakho hlangothini lawomama, kulindeleke ukuthi uma ngabe iqembu selidingida imigomo yokhetho nabo kube ilaka labo lizwakala ukuthi nazi izinto esizibeka etafuleni esifisa ukuthi abantu besifazane babhekelele kuzona
hayi indaba ye-ANC kuphela kodwa bonke abantu besifazane baseNingizimu Afrika. So uma ngabe kuzofika isikhathi sokuthi sefanelekile okhethweni basebhizi balwa nezinto zangaphakathi, lokho kuzokwenza ukuthi bangabe besagxila izinto efanele bagxila kuzona, okuzogcina-ke manje izwi nabantu besifazane bengasezwakali ngoba phela ubuholi buzobe bungekho ubuholi obuzinzile. Utho ukuthi mhlawumbe siyaqeqeshwana ey'nkantolo okusho ukuthi akakabikho umuntu okuyena ngempela omholi nonguyena ozoba ubuso beqembu uma ngabe sekuhlangana futhi kuyodingeka leyo mgomo yeqembu. So ngaba nomthelela ongemuhle ngoba isikhathi siyahamba sedolotho singabona sinyarenza ukude kakhulu kodwa njengoba sesibuyelane sikuyona kusho ukuthi vele ukhetho semsemone akufanele ngabe sekhona izinto zangaphakathi kukhulunywa ngazo. Manje onke amaqembu ngabe asagxile ekutheni singatha kanjani ukhetho, yiphi imigomo esofolosa ngayo, ngobani abantu ecabanga ukuthi bangakwazi ukuyisa iqembu phambili. Lezi zinto esathikame ngempela sekubhekwe kuzona njengamanje, hhayi nokuba ngekho. Solazi sisakhuluma nje ngazo ke zabesifazane, izolo bekuwusuku lwabantu besifazane obeligujwa. Ngaphambilini ke engqungqutheleni eke yabanjwa ye-ANC Women's League lapha eGoli noma lapha eGauteng. Sabona ukuthi babekhona unobhala Jikelele ufikile Mbalula wayekhona ingxenye enkulu kuleyo ngqungquthela ye-ANC Women's League. Ingabe eThekwini khona kuhambe kanjani? Abantu besilisa ngabe bebekhona bedominateile noma mhlawumbe bathe ukuhlehla badedile abantu besifazane ukuthi bame phambili? Akufanele ngempela abantu besilisa babe baningi lezi ngqungquthela ngoba kufanele ukuthi abantu besifazane badedele kubonakala ukuthi bayakwazi ukuphatha ngoba iqiniso ukuthi baningi abantu besifazane abangathatha lezi zibalise phambili. Abantu besilisa sebalutholile ithuba elanele silezi zinto esizona nje bakuyibona abantu besilisa. So ngokubuka kwami befanele ngabe abantu besifazane banikeza ithuba ikakhulukazi labo kubonakala ukuthi banawo amava ukuthi bangathatha izibalise phambili. Ngomunye abantu abakholela ekutheni sifike isikhathi lapho khona kufanele sike sidedele abantu besifazane kube yibona nje abazoba omengameli bamaqembu abo njengoba kwakwenzeka kumama kaMagwaza nabanye kuthiwe kukhona umuntu wesifazane okuyena omengameli wezwe sike sibone ukuthi bona yini abazikhela. So-ke kulokho abantu bekhona imizamo ukuthi abantu besifazane bakwazi ukuyadala abantu abanikeza ithuba kodwa uma bezonikeza ithuba nabo baphinde badlale ngabo kube sekuba nombuzo ukuthi yona lento eniyifunayo yini. So bekusebenzile abo ukuze bathole amathuba anele lelo thuba elincane abatholayo kufanele basebenzise ngendlela balamukele ngezandla zombili benze isiqiniseko sokuthi benza yonke into ngokulandela umthetho weqembu nangokulandela umthetho wezwe ukwenza ukuthi kungabikho inkinga eyifana nale esesibhekelela njengamanje. Abanye ke balaba abantu abaqokwe kule ngqungquthela abantu abaziwayo Solwazi njengaye nje uNonhlanhla Khoza, ingabe ke yena angakwazi ukuyodoba ke noma eshele abanye abantu besifazane ukuze bezovotela iqembu elibusayo ngokhetho? Eqinisweni dadewethu uma kuya ngokuthi imigomo ye-ANC iyalandela thina esifike sayifunda i-ANC nomlando wayo lesike sayifunda i-IP nomlando wayo lesike sayifunda i-DA nomlando onke namaqembu kuyiwona engathi akhankasa ngokuvulelekile KwaZulu-Natal noma amaningi KwaZulu-Natal ufaka phakathi nawo i-EFF. Siyazi ukuthi akuyiwo ukuthi ubani obekiwe, kuya ngokuthi imigomo yeqembu ilandelwa kanjani ngoba le mfundiso-ke abantu abayivezayo lokuthi uma kuqokwe mina namhlanje iqembu lizokwenza ngcono, uma kuqokwe usixoxolo kusasa iqembu lizokwenza kahle. Umbuzo uthi kwenzeka kanjani lokho ngoba ngaphambi kokuthi kube nabantu abakhethwayo noma abaqokwe imikhundla ethile kuqale kuvunyelwane yemigomo yeqembu ukuthi nansi imigomo esiyibeka phambili noma esiyibeke ephezulu ekhulwini okuzothi uma ngabe sekuphumelele kube yona mgomo esebenza ngaphezu kwayo ukuthi-ke ekugcineni kwakho konke umgomezulu oqokiwe noma usixoxolo akusolutho lokho ngoba kufanele sibheke ukuthi imigomo yeqembu ithini lowo muntu oseqokiwe okwazi ukuthi ayimplemente leyo. Yingakho kuthi babe kungumengameli ophethe njengamanje bakhala ngokuthi mina uma ngizokhuluma nge-9 state years akhulume ngemidoni uyithathaphi ngoba kuqala kube ne-policy consent emva kwalokho kube ne-elective consent. Ukuthi ukhetho ubani akusho lutho kuya ngokuthi imigomo okuvikelele ngayo yimiphi ozongena uzofika aqhubeka nalowo mgomo yeqembu. So lento ukuthi ikhetho lanazona igcile kumuntu ngamunye angiboni ukuthi amaqembu ezombusazi kuzosiza okufaka phakathi neqembu elibusayo akubuke ukuthi iqembu yini eliyiphethe kungabhekwa ukuthi ubani ophethe ngaleso sikhathi. Yebo ke Solwazi Mgomezulu, manje ke ngokubuka kwakho nje ngokwama-slates ingabe ke yiluphi uhlaka oluphumelele ngoba phela siyazi ukuthi kunama-slates eqenjini elibusayo?
Yabona ngidadewethu lento yamafleti isifo nje engicabanga ukuthi sizoqhubeka silimaza iqembu ngoba uma uthi wabheka kahle abantu kuyibona noma islate okuyisona esibonakala kuhamba phambili kuzoba zonke inketho ezike zabakhona kusukela kulokhetho olwaba khona njengomthethakazi lonke buye kuma-leagues ngaba ukuthi ukhuluma nge-youth league ngaba ukhuluma nge-women's league ngaba ukhuluma ngama-veterans league kubukeka kuhamba phambili lolu hlangothi olungahambisani nalo mgomo weqembu okwathiwa i-RET, i-Radical Economic Transformation. Ngicabanga ukuthi lento ye-RET ngempela singaze siyichaze njenge-slate uma uzokhumbula ukuthi i-Radical Economic Transformation kwaba i-policy decision noma kwaba umgomo weqembu okwavunyelana ngawo ku-consensus. Into eyenzeka emva kwe-conference ukuthi kukhona abanye ku-ANC abangabanye besayibeka phambili lento ye-Radical Economic Transformation nokwaba imbangela ukuthi labo abasiphathela lapho bezimelele ngabo bagcine sebebizwa nge-section bathiwa i-RET section ngoba laba-ke ababukeka besondele kakhulu kumengameli. Uma uzobheka i-NLC ubheke i-NWC ubheke konke nama-leagues akhona i-section noma islate ukuyisona egcina sihamba phambili esikamongameli iy'gazi zitsobala-ke lento ayisho bayitshiya engakavuli emhlabeni ukuthi abantu balandele ogovana babo babuke ibhodi liconisayo ngoba yileyo nto enzekayo akusabhekwa ukuthi unamaphi amazwi awuphetheni kubhekwa ukuthi uma ngabe ngihamba nawe yini engizozuza okuyinto-ke elimaza ipolitiki hhayi yaseSouth kuphela kodwa ipolitiki yezwekazi yaseAfrika yileyo nto esilimazayo. Sibonge kakhulu-ke Solwazi ngesikhathi sakho. Asibonge idowethu sibonge ithemba lakho bese sibonga nabalandeli. Mbukeli-ke lowo bekuSolwazi ubheka imgomezulu besixoxisana naye mayelana nengqungquthela ebibanjiwe yophiko lwabesifazane eqenjini elibusayo i-African National Congress. Okwamanje kasinje qu 8 sizobuya emva komzuzwana.